ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza. Ngase ngiyabuza, bathini abantu? Bathi bakhathele bona njalo bayavota. Bavotela ushintsho emphakathini kodwa babona kulokhu ushintsho opresident ephalamende lutho intuthuko endaweni. Ngathula ngalalela. Iy'ngane ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza, ngase ngiyabuza, bathini abantu? Bathi bakhathele bona njalo uma kuphela inyanga, bafika neyimali ey'ngaphelele emakhaya, bathi bavele ngokhakhayi ey'nkambini kanti bacwila nasey'kweletini uma befuna ukuphuza. Ngathula ngalalela, iy'ngane ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza, ngase ngiyabuza, bathini abantu? Bathi iyashoda imishanguzo emtholampilo. Kanti izangoma nenyanga zona ziyanda, ngiyasola ngathi izogcina seyilaphana zodwa. Bayakhuluma abantu. Bathi bona bayagula. Bathi bezwe ngathi bathwele inyanda i-Afrika ngathi ihleli kube emakhanda. Bathi bayaguqa bayathandaza bezwe ngathi izulu alisekho eduzane ngathi selikude nje lehla kuyoma udlula isibhakabhaka manje abazi noma bememeza noma bethandaza noma beshaye kancane nkosi yami. Bayakhuluma abantu. Ngathula ngalalela. Iy'ngane ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza ngase ngiyabuza bathini abantu. Bathi inkondlo ayiwenzi umqondo uma imbongi iphambana nemibhalo yayo. Ngithi ningabe nisanaka ukuthi imbongi yenzani, okungena nithathana amagama obuhlakani enkondlweni bantabami. Bayakhuluma abantu. Uthi omunye yena akanayo inhliziyo. Uthi usaphila ngenhliziyo yewashi, manje ucela ngimvule isifuba, ufuna ukubona isikhathi sakhe sokufa nkosi yami. Ngathula ngalalela ingane ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza, ngase ngiyabuza bathini abantu. Uthi omunye akanabo yena abantwana. Uthi okubuhlungu ukuthi bayahlala kuyena esibelethweni kodwa uthi engazala bonke bashona phansi emhlabathini. Bayakhuluma abantu. Ngathula ngalalela ingane ikhuluma abantu abadala nabo befakaza. Ngase ngiyabuza bathini abantu. Ngithi ngiyezwa, ngizwa isixuku sabantu sikhuluma. Ngithi ngiyalalela ngathi iphimbo lembongi nje leliyana. Bonguthini bongukhuluma. Ithi imbongi ikhathele yona ukubhala iy'nkondlo ngoba njalo uma ifika ekhaya bayifuna isinkwa phezu kwetafula lutho. Kukhona imibhalo nje ephepheni niyifunda. Kuthiwa alikho ithuna lendlala. Kuthiwa kanjani ngoba umfowenu masebamba ibhande awuthini inhle ngayo. Ngathula ngalalela. Iy'ngane ikhuluma, abantu abadala nabo befakaza ngase ngiyabuza bathini abantu. Uthi omunye yena zimkhalele. Uthi ubulala umkakhe ngephutha kade embambe esephutheni manje iy'ndonga zaleli jele angena kulona zindala kakhulu uyasola ngathi izodilikela phezu kwakhe nkosi yami. Bayakhuluma abantu. Bathi inkinga iy'ngoma zesimanje ikwenza ungasiboni isidingo sokungaphuzi utshwala kusho abantu. Ngathula ngalalela. Abantu abadala bekhuluma iy'ngane nazo zifakaza ngase ngiyabuza bathini abantu. Uthi omunye yena akanawo umatikuletsheni. Uthi into zakhe zimnyama amatoho anqabile odadewabo nabafowabo baphumelele bahamba ngey'moto eziwuhlobo oluphambili. Uthi yena ubonga besavuke esaphila aphinde athandazele isinkwa futhi sokuthi akwazi ukulalisa. Ngathula ngalalela iy'ngane ikhuluma abantu abadala nabo befakaza ngabuza bathini labantu. Uthi omunye ubovu yena into. Omashonisa bamfuna ngapha nangapha endlini akusekho ngisho ifenisha ababambisa ngayo kulabo mama besitokfela ngathula ngalalela iy'ngane ikhuluma abantu abadala nabo befakaza ngase ngiyabuza bathini abantu. Uthi emphakathini akasahlolwa muntu yena. Ngisho umakhelwane akasamlaleli ngisho ushukela ngoba uyazi ngeke awubuyise Nkosi yami. Bayakhuluma abantu. Uthi ngisho uNkulunkulu akasamtsheleki ngisho inhlanhla eyodwa kulezi ey'ningi kangaka emhlabeni. Athula ngalalela. Iy'ngane ikhuluma abantu abadala nabo befakaza ngabuza bathini abantu.